Sanibona, makuphela nje ukudla epletini, simo seplate siyashintsha kuthiwe selingcolile. Ma umuntu eqeda nje ukudla ngeplate, kade kunokudla okumnandi kade ekudla, simo seplate siyashintsha kuthiwe selingcolile iplate. Ma umndeni uhleli nje etafuleni udla kamnandi kumnandi, ma beqeda nje ukudla zonke lezo zitsha siyashintsha isimo sazo noma siyashintsha status seplate from ukuba ukuthi kade liclean liphethe ukudla kuthiwe selingcolile. Ma umuntu okade engaboni iminyaka eyimpumputhi, umuntu okade engaboni iminyaka ekhubazekile emehlweni engaboni, ma wafikelwa ukubona nje, into yokuqala elahlayo induku leya kade ehamba ngayo, induku kade edondolozela ngayo, i-walking stick kade ehambezwa ngayo ukuthi azikho igodi la ngoba useyiregainile isight yakhe, so akasayidingi induku ngoba use-right. Ma umuntu kade khonkile hamba ngama crutches, into yokuqala nje emdukelayo the moment ekhipha ukhonkolo nje zinduku. 2 days 3 days ukhiphile ukhonkolo akasazazi ukuthi wayibekaphi. Ngisho ngafika umuntu ethi uzoyiboleka, awungiboleka induku akazisaziwe seziyacinga. So ngiyabatshela abantu, hlale ngibatshela abantu ngithi abantu banjalo badaleke baba kanjalo abantu, angazi yini lesuku sinethusa ma umuntu esekujikela ngabana kade usumsizile. Bangako malume la befundisa ingane zodadewabo, beyibeka emavasithi, beyibeka emazingeni aphezulu, mazi ke nje zaqala ingane zathola umsebenzi, siyaqala ingane sithi iphusha ukuye ekhaya kubo yona siyahamba ngoba ithi sikhulile. Kodwa ebuncaneni bayo akazi bacabanga abantu bakuthi acela beyikhulise, kodwa ithi sengikhulile manje malume, sengifuna ukuye ekhaya. Abanye bakhulisa ingane zabafowabo zodadewabo zeyihlobo, ayikhulisa umfana ingane, ayikhulisa usisi ingane, ineli ngakhula nje iqala imbeka amabala ukuthi hayi lona uyangithakatha, lona uvala izinto zami, lona ukuthi ngisho zona insizwa impela zikhona insizwa ezibona isimo sika mama wakwakho ukuthi ayi mama wakwami ake uyoqhubeka nemfundo ngoba wena waba nenhlanhla abanawo matric mina anginawo, hamba uyokwenza le teaching yakho yeminyaka wawuyithandile, yenza le nursing yakho, yenza le diploma yakho, qedela le degree yakho. Anele ngayithola nje usisi i-degree le noma i-diploma, siyaqala siyayijikela indoda, siyaqala usethi hayi shona imali yakho ngukhokhela ngoba i-status sika baba, i-status sendoda, i-status salo muntu okade emfundisa sesijikile. Akusesilona iplate ebelinokudla, sekuyiplate enjani eselingcolile, asebona elingasadingeki lapha phezulu kwetafula. Angana abantu bayangizwa yini? I-status sendoda sifana ukuthi ngizomenzana ngoba manje angisawadinga ama crutches, ade ngama crutches lo muntu ngizomenzana njengamanje ngoba angisayidingi walking stick ngoba sengiyabona. Abantu makuqhubeka isikhathi belungelwa izinto, ziningi izinto abayifisayo, baningi abantu abashizila nabanye abantu kodwa bayojabula nabanye abantu, baningi abantu abahluphekayo abalala bengadlile nabanye abantu, kupatanisa ukuthi lo muntu akalungelwe izinto nelengalunga izinto ahamba ayojabula nabanye abantu. Aqale ayibuka i-call kayise, ayibuka i-call kamama my phone, ayibuka i-call kamakoti, ayibuka i-call endoda yakhe nangu lona, azathatha ucinga linikeze umuntu awumnikeze na iPhone, awuthathe na iPhone awutshela lo muntu ukuthi angikho thana iPhone ngishiye echachini ngoba usunjani, suyiplate eselingcolile ukuthathe liphethe ukudla. Status sakho sesifana neseplate ekade liphethe ukudla eseli status esithini, iplate selingcolile. So ningethuki khona nje insizwe engiyaziyo eyamfundisa umakoti wayo out of nowhere from scratch, yamthatha yamfaka evarsity, waphuma eseneziqu zokuba usister. Kwaba kuyithola nje iziqu zokuba usister, kwaba kuyithola nje iziqu zokuthi yena useyilento ayiyo, waqala wathi endodeni ayilethi account number uzofaka every single cent spent. Wathi nje ngiyokufakela uzuka nozuka wakho wena ufuna ukungibalele. Watona nganga-invest phela mina, ngangikwenza ngoba ngikuthanda. Watona inkinga i-status sakho sesiphansi, sekuthi ma kunamaphathi kufika namakhaphula emsebenzini ayibone ngathi useyaphoxeka yini, iplate ekade liphethe ukudla selishintshele i-status la ngcola. Ama crutches akade eqhugeza ngawo akasawadingi ngoba usewukhiphile ukhonkolo, isight yakhe useyiregainile, useyabona. So uzoyenzani walking stick? So siphila nabantu abanjalo ke, abanye sithandana nabo, abanye siyabazala, abanye sizihlobo nabo, abanye sasisebenza nabo, abanye sabafaka emsebenzini sebejikile. Ukumangala nje thothi khona umuntu wamqhwishela etohweni wamzamela, uhlulwa nje ukushaya iphone call ukuthi hey mfowethu ngiyabonga, hayi ukuthi akukhiphe akunikeze imali, hayi ukuthi akunikeze imbuzo, kodwa usemdibi nabantu mawuthi umphathe emsebenzini useskeme nabantu abathi khishwa.
Sesikime nabantu abathi uyabagqilaza, sesikime nabantu abathi awulungile, sebefisa ngathi ungavela umphathi omusha, sebefisa ngathi ungadimotheka wena, kunyukelwa sebemthanda. Nalo owawumcelela umsebenzi la ekhaya usekulesi sikime singapha. Yini iplate ayikade edlela kulo linokudla liclean, sekuphelile ukudla, selishintshele istatus, kwathiwa selingcolile. So ningethuki kakhulu noma ngabe kuyakufica uyabona ukuthi ingane kadadewini siyabhampa, uyayibona ingane kamfowini siyabhampa, uyayibona ingane kamalume wakhe siyabhampa, uyayibona usibari wakho useyabhampela. Isimo sakho umuntu sokudala ukuthi banjena nje abantu ma ukudla sekuphelile eplatini, status seplate liyashintsha kuthiwe lezi zitsha zinjani, seyingcolile lezi zitsha ngoba obekuphakathi sekudliwe. Manje ngizothi ungethuki kakhulu. Baningi abantu abakuleso sigaba abanabantu ababasiza abangasabhekani nabo, akasamkhulumisi, akasamfoneli, akahleli ngoba engamfoni kuphela, usamqhatha nabanye abantu uyaphambili. Mawuthi uyabuza ukuthi yini wenzeni lo muntu naye akazi, uze likhiphe ukuthi wangifaka emsebenzini phela awusefuna ngimthandaze mina akayena uNkulunkulu. Yebo wangifundisa Nxumalo, yebo wangifundisa Mkhwanazi, kodwa ngiyabona ukuthi njoba awukho izingeni lami, ongcona ngubuyisela imali yakho. Kusho umfazi owawuvuka naye uhambe uyogawula ubiyibaza abantu, wala amagceka abantu, wenza yonke into wenzela yena. Usenjani iplate ekade liphethe ukudla selishintshele istatus from being clean to being dirty. So ningethuki kakhulu mawubona sebekujikela. Ngiyazi ukuthi njengamanje ububuka le video nje ukulesi simo, ujikelwe abantu owabakhulisile, ujikelwe abantu owabasizile, ujikelwe abantu owababoleka imali, ujikelwe abantu owabadefend, owacishe wabafela, okwacishe owake walwa ngisho ukuthi yabavikela, bajikile abantu. Imvelo yabo, indalo yabo abantu banjalo nje. Ningethuki kakhulu. Thatha le video nje ifake enhlizweni ubone ukuthi hayi umfoko Mkhwanazi yiyo lento ayishoyo le yake yangivelela yi banjala abantu ma eseqedile ukudla njengeplate mancane amathonti aluwasheke uzalishiye libuyelisa status sauthi seliclean, lihamba leyophoswa kusinki noma lisala kanjalo etafuleni noma lifakwe endishini libekwe phandle ngoba sedlile useqedile, asadingi lutho. Hamba exoxela abantu ukuthi yabo uprofessional yena une profession thizeni ukuthi nokuthi kodwa akasasho ukuthi wayithatha ngoba kujwayelekile ukuthi abantu bancoma upende wendlu kodwa bangayihluphi ngokucinga umpendi wayo. Cela ukuphinda, kujwayelekile ukuthi abantu bathi yazi yapendwa kahle le yandlu, wazi wamhlelo yambala kodwa bengayihluphi ngokuzobona ukuthi ubani lo muntu openda kahle kangaka. Ma ukudla sekuphelile eplatini liyashintsha simo seplate, kuthiwe selingcolile. Nawe obasizile banjena ungaxwayi kakhulu, bonke banjena aqali ngawe.